Manje ona ke uyena muphi uguy laphayana? Hayi relax sikutshengisi thina muphi. Mina ngifuna ijongo o, ngiyakuchazela bo ijongo. Longa la. Hey Thuswa yakithi ugcine nini kuyobabheka lapha erenke ekade abagcini hey. Angisabazi kodwa bengithi namhlanje ntambama ngizokuyobabona ngoba bafo bengifonelile athi lento kumele siyixoxe. Sanibona. Yebo sanibona. Sawubona Thuswa. Mina ntokazi. Noma mhlampe khona ume lapha uthi kwethu. Akekho ntokazi. Ntokazi. Igama uSimangele insizwa uba igama. Uqabe ayibo uqaba ayibo uDubai lo ntokazi. Khululeka qhubeka. Ungangisabi qhubeka mhlawumbe awufuna ungichazela kabanzi ngawo. Hamba ntokazi. Ngawo. Sana sama ngisakwazi uyivalele phi? Asikhona izinto ey'nkinga zasekhaya sangibambile. Awu sidala ukuthi ungangiboni noma kancane. Hayi asikho leso sikhathi sibhiza kakhulu nje kumele khona la kumele siye khona. Namanje nje ngithatha isikhathi sami sona lesincane ngakwazi ukuthi ngizokubona uyabo. Ngiyakuzwa usho kanjalo. Eh kunjalo. Uba wena umngani wakho loya. Zolenza igama lakhe. Ngifuna ukumazi phela umuntu angikwazi ukubona umuntu owazana nomuntu ubafo nawe uyamazi uyakwazi naye. Maye kumele sazane phela. Igama lakho Simangele. Oh Simangele waphi sibonga. Hayi kanti yini imibuzo emngaka? Musa phela ungena emlomeni. Angingeni emlomeni. Usukhuluma ngikhuluma. Uyabo. Cha. Angiphenduli ukunya kwami ukuthi ngiyaxakeka ukuthi solofile lana ubhizi eceleni ukhuluma nami ubhizi ubuka eceleni. Uthethisa Kanti bani? Umngani wakho mina. Ngiyaxolisa. Angikwazi uyiphinda nini. Ngiyaxolisa sanda sami. Ngithatha isikhathi sami mina ngiyabafowethu lapha. Ngeke uze ungicela ukuthi mhlampe ufakele amanamba ami. Ish ngifuzwa ngishiye into ekhaya. Khululeka umqhafazo ngiwuphethe. Ish. Oh, hayi. 0 0 Ish 0 6 0 Qhubeka khululeka ungangisabi. 2 2 2 11 eh ish. Sondela. Iyahamba Ungangisabi. iyahamba yazi ntokazi. Hayi sabi mina ntokazi uyikhona mina ukuthi Sondela phela sikhulume. ntokazi. Ish nginankinga Ngibona ngikwazi. Kanti yini le kuyena? Yini le kuyena wathi uyazi wena ukuthi ngowakho kuphela wena yini into edala ukuthi uzongisolela ukuthi yena sengami sengathanda yena. Hayi ngolaka sanda sami ngiyaxolisa. Hayi kahle wena ngithi ngiqeda isikhathi sami mina ngisuka le ekhaya ngiza kuwena. Ngitshotsha sona lesi esincane esingekho. Usongithethisa. Hayi kahle. Bafo usongifike phambi. Oh, okay bafo. Hawu Hayi. ima. We oh asambeni. Hlonishwa. Hamba kanjani? Amahle. Ngiyaphila, ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila. Ngithe ngiphuthume ngoba ngizwile ungithinta lapha ocingweni kwangathi kuyaphuthuma. Ayi, khona. Ngisondele ngapha. Ayikho ngiyaphuthuma ngempela ngiyaphuthuma ngempela. Kodwa bengathandi le ndaba siyixoxe simila nje. Asike sihlale phansi sithi kuyidida le ndaba. Wenze njani Ah, mhlonishwa? hlala phansi. Ngoba kufonelile ngempela ayi. Usizo wakho ngiyabo singadinga ngempela manje kushube ngempela manje kushubile. Noma yini mfowethu khulume ikuphi inkinga? Eh mfowethu kahle kahle indaba lapha mayelana nafana baqawu nafana balekhaya. Le ndaba iphelile ngithi mina kade Lutho lutho ayikapheli ayikapheli. Futhi ngiyabona lapha izophela kuzophela kabuhlungu. Kanti mina ngithanda into leyo. Kanti futhi nomkami makhumalo seyazi le ndaba le. Yabo. Ukanti makhumalo futhi chithe igazi into engayifuni mina echithe igazi. Ngiyazama ukuyisolve le ndaba makhumalo yena umthatha njengendoda eyigwa. Kanti mina ngilobhuti omdala ngifuna uchithe igazi lekhaya. Yabo. Uzothiwa nani indaba yalabafana? Into bengicabanga lapha ngoba ngifonele wena ukuthi wena wangisiza ukuthi uhambe ungicelela abafana baqwapha ungikhulumele nabo ukuthi lento eyenzakalayo angiyithandi yabo kanti futhi bengifisa ukuthi kuhlale phansi uxoxe indaba le. Because manje ugcine sekuchitheka elinye igazi ngendlela engaqondakali, yabo. Kanti mina ngeke ngithande ukuthi abafundi bephela kancane bephela kancane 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 bephela. Yabo. Hayi mhlonishwa uyiyekele kumina le ndaba le. Hayi ngajabula ngajabula kakhulu futhi uma Ngizozwa kubona ukuthi ngathi bathini bona uma ngibabikela le ndaba ukuthi Ehhe. ufuna ushwele. Awuyimisele ngeke. Akulungile. Vele futhi bangaphezulu zami sala. Mina ngisala ekhaya izandla. Kodwa kulungile ngizozwa ngayo ucingo ukuthi lucingweni ukuthi sihlangane bathini abafana laba. Hayi Mhlonishwa. ayikho inkinga kodwa. Doda madoda. Yebo, ngiyaphila ekhaya. Yebo, ngicela ngenzela la umkhuba, mhlawumbe nama-chips eyishumane, ngithi ukuhlafuna namancane ngafa indlala. Yebo. Sawubona nsizwa, saphinde sahlangana futhi. Usangikhumbula igama? Oh, shofe. Oh, ngiyeza manje angilinde kabi yami, Man- angilinde kabi yami. Kaze wenzani umuntu? Bhuti ubusathenga. Hawu wahamba. Wenzani lo mfana nkosi yami? Ah ndoda. Angithi wazi la ekhaya uqashiwe. Iyaphi inkulumo yakho mfowethu? Yizonke into ekhuluma nobhuti omdala. Manje ufuna ukwenzekalani ngalokho? Mina angivumelani nobhuti omdala. Akufiwe makufiwe. Kusho mina ke lapho. Kanti mina ngiqashe obala ekhaya, ngiqashe wena mbhuti omdala. Asho umndeni. Uya lento ofuna siyiqale ukuthi izophela kabuhlungu. Ngiyazi ukuthi izophela buhlungu, kodwa mina nami singabambisana akukho kungahlonishwa abafana baqwabe singabanqoba. Njengoba ngisho-ke emaqwabe kumele sibambisane lo mndeni lona singayeki nje ukubambisana madoda. Umndeni le uyifa ley'ngane zethu. Yebo, mdala, kumele sibambisane ngoba uma sayelelana eyi kuzobhujwa kakhulu. Ngiyathanda ngoba nawe uyabona njengoba ukuthi nabafowenu bayabona. Webhuti omdala. Yabo webhuti omdala njengoba kuDisemba, kumele sehle kunomkhehlo ongangasemakhaya. Hayi. Kumele fike siqophe umlando singoyeyeye lapha yena. Caca ukuthi obani abaphethe Mina umsebenzi. sengikhulile bafana bakithi sengokweni lokho ukuthi nibuke mina ngisade ngikubuka Hawu sisho phela bhuti sesokumela lapha phambili. kuphela. Abusanyana. Sobala ukuthi labafana laba abafuni ukufunda isifundo. Kancane kancane bayasilandela. Wobo wobo qwabe. Yebo baba. Nayibodwa le nkinga le. Ya ya ya. Kuzomele sihleli Mfana siqale. wamhlongo phela lo. Ngiyambona ukuthi wabi. Yebo. Abafana bakhathali. Hawu. Basigqoka labafana. Samsendlini. Hayi bekuphoqa. Hayi wemadoda kuzomele ukuthi lo mfana esuke la. Akumele ukuthi ehlale kanje. Konke abaphansi manje sebephumile and angeke